103.7 FM. Angithathe ithuba ngikubingelele Mphile Mazibuko. Bingelele abalele emakhaya. Umntaka baba kunjani ngiyaphila nami sibabingelele bonke abalaleli bomsakazo NCR niyaphila emakhaya. Siyaphila mntaka baba sibeka ethombeni. Ngiza ngamahlelweni ngathi-ke kunenhlangano yaKwaZulu Natal izomela nje KwaZulu Natal kuliqiniso elingakanani lokho? Kuyiqiniso elikhulu kakhulu futhi ayifikile igalelekile mhlonishwa. Mawuthi igalelekile ngichaza ukuthi ingenise ey'ndaweni eziningi zaKwaZulu Natal ngoba i-ideology yayo ibeka iKwaZulu Natal phambili nabantu abayizakhamuzi zaKwaZulu Natal. Mhlambe ke akubonakali ngathi iyabandlulula yini ngoba ke ngizokuthiwa nizoba no-president wenu KwaZulu Natal kuphela. Konke nje anifuni ukuthi ningene kwezinye izifunda nibe ngaphansi kwe-South Africa. Kuyiqiniso elingakanani lokho? Kuyiqiniso elikhulu kepha-ke okungelona iqiniso lokubandluluka. Sizothatha nje sibekise eSouth Africa sinezwe ekuthiwa yi-Orania eliphethwe amabhunu ungena ngomthetho bane-currency yabo. Esikubukileke before sibe ne-ideology ukuthi KwaZulu Natal konke esinako sakuthola lesikhathi izwe lisayimele linoZulu government noma uhulumeni wawukade ukhona wawukade ungavotelwanga ngentando yeningi. Kepha okuningi wakwenza sesibuka ukuthi-ke singahlomula kakhulu sizakhamuzi zaKwaZulu Natal uma sekungenzeka sesimvotele uhulumeni. Cabanga sesineminyango yethu eyahlukahlukene kahulumeni sinawo wonke ama-entities akhona. Ngizoke ngibekise ngama-national head office. Asinayo i-national head office esinayo e-KZN. Kepha sinama-branch konke kuzinze ko-Gauteng kwenzela abantu base-Gauteng inzuzo okwenza thina sonke sigcine sesilandela sisiya khona. Ngizobekisa ngama-government esingenawo mhlambe nje ngizobalula amabili noma amathathu KwaZulu Natal. Asinaye u-defense, asinaye u-telecommunication, asinaye u-trade and industry. Konke okungama-national head office kuzinze kwamanye ama-province. Ngibuye ngize kuma-entities kahulumeni o-head office bo-Eskom bako-Gauteng, o-SA Express, singabala amabhizinisi amaningi ekuwakahulumeni o-Reserve Bank bazinzele. Sibuye size kuma-institution kahulumeni amaningi, singakhuluma ngo-public protector, sikhulume ngo-constitutional court, sikhulume ngazo zonke lezi zinto zizinzele eGauteng. Esibukayo ukuthi siqoshisiwe kanti thina amadorobha ethu onke mawuhambela KwaZulu Natal uthola ukuthi sikhuluma ulimi olulodwa. Sithi kungani singabi nohulumeni wethu oyosimela uvotelwe njengaseSwazini bawuthola umele geqe, koNamibia bawutholile abantu abakhuluma ulimi labo, kuze kuyofinyelela koLesotho namazwe amaningi njengamanje asaphuma kwamanye amazwe ngokubuka kona lokhu ukuthi kukhona lento ekuthiwa i-Rainbow Nation esingayiboni sidalo ngoba uma kunezinto thina KwaZulu noma la eKZN esiyithatha njengokuthi ziyihlazo, kodwa uma uya kwamanye ama-province zamukelekile. Yingakho sithi thina ake sibukeni ukuthi kunjani uma i-KZN iyiphumela iba yizwe, ngoba mawubuka iy'ncwadi zomlando ubuka namanye amamephu sasikade siyimele. Esikubukayo ukuthi ukuhlanganiswa kwe-South Africa kwenzeka kabi ngo-94 noma kuma-Codesa kwaxoxwa ngendlela engaphelele ngoba kwaxoxwa kunezinto kwakufanele zibuyiselwe kubantu. Lezo zinto ngaleso sikhathi kuvunyelwana ukuthi akuvotwe ngo-94 zazisesandleni zabantu abamhlophe nabanye abagwamandela umbuso.
so sibuka ukuthi inkululeko ayikho iyoze ibe khona uma iKZN iyimela iba yi-sovereign state lapho khona esoba khona namaqembu ethu awu-16 ngibekisa nje kulelo zwe mhlambe majuba sobe sinamaqembu amabili adlala esigabeni esiphezulu abafana abaningi bayokwazi ukuthi badlale amaqembini esizwe singabala kwi-cricket kwi-rugby singaba namathimu amaningi kwezokubhukuda okunye ukhumbule mhlonishwa ukuthi iKZN inamachweba amabili ahlanganisa amazwe eSADC sinetshe lapha elenza ama-tiles okhahlamba sinezimayini sinomhlaba esibukayo ukuthi uma zonke lezi zinto zisetshenziswa ngendlela okunye abantu banemfundo osekukuhle kakhulu engibuka ukuthi kuyolekelela leli lakaZulu futhi siyonotha okunye sinomlando phezu kwako konke kulokho esingakubeka phambili msakazi. Usukhulumile konke lokhu mhlawumbe ke inhlangano isemthethweni isirejistile kwa-IEC yamukeleka inhlangano iholwa ubani njengamanje? Inhlangano irejistile kwa-IEC iholwa umhlonishwa uMehlenkosi Buthelezi okuyena president ke. Mhlambe ke izinketho zakhona zihamba kanjani emakuthiwa kukhethiwe kusetshenziswe yiphi indlela noma nje ngoba uyena umsunguli nibese nimgcoba ngizwe uhlalo lapha eDannhauser emajuba nimeleleke kanjani eprovince nimeleleke kanjani? Njengokuthi ke bese bekuyiqembu eliseselisha ufike wagcotshwa egcotshwa yithimba okuyilona elingabasunguli kwase kubekwa abantu abasebenzela iqembu okuyibona abahamakhanda kusho ukuthi labantu singababeka njengosihlalo siphinde sibabeke njengo-coordinator emajuba kukhona mina uNkosi Ngiphile wayizinzima bamjwayele kanjani abaningi umazibuko bese kuthi emadadeni sinobaba uPhakha Unzima okuyena obhekelele iqembu nokukhula kwalo konke amawadi etrekhe ngisacela ukuthi msakazi ke ngiligodle igama lomholi ngokuthi ngisabela izinto ezithile kepha yena sinayo umholi. Kungenzeka ukuthi senizuzile kwabanye amaqembu ezepolitiki? Sizuze kakhulu mhlonishwa ngoba i-ideology yethu ayisho ukuthi sithi thina uma uyisakhamuzi sakaZulu Natal ake uvotele ukuthi kwaZulu Natal ayimele sibuke masinohulumeni wethu ngoba okunye kufanele sikukhulume msakazi ukuthi iSouth Africa le esikhuluma ngayo akusesiyona eyethu. Ngisho kanjani ke msakazi ngisho ngoba imoto uma uke waboleka imali ebank ngemoto kuze kube eyakho mhlazane usuqedile ukuyikhokhela nokufanayo ke nathi njengeSouth Africa asilutho until singabanabantu esibakweletayo 500 billion nezinye izikweletu until size siqede uma le mali ibolekwe eChina kusho ukuthi thina singabeChina. Mhlawumbe ke nibona nithatha niba namakhansela amangaki niba ngicela nizongena ku-local election? Siyangena okhethweni ngonyaka ozayo msakazi singena sigijima. Nizibona nithatha imikhandlu engakanani senyalapha? Imikhandlu la esisebenze khona akukuhleke kakhulu ukuthi siqagule amaqanda ingakawachamiseli kepha kona umsebenzi ukhona mningi kakhulu wenziwe. Uma uthi imikhandlu lapho nisebenze khona ikuphi lokusebenza benikwenza nikashile nje? Imisebenzi ukubeka inhlelo ebekade zithuthukisa abantu ake ngibekise nje kulo waseDannhauser. Ziningi izinto esizibukayo abantu abakhala ngazo ezingalekeleleki kanje ngesimo samanzi sikhala usuku nosuku eDannhauser kunohlelo olukelavela ku-TV luvezwa uDJ Zinhle olwacacisa futhi ngeDannhauser ukuthi isehlwempu kakhulu sibuye sibuke okunye mhlambe ukubheka asibambe lapho mntaka baba ngifuna sihambe nazo nasenenze njani ngohlelo lwamanzi eDannhauser
bonile inkinga yamanzi eDanawozi nase nenzenjani eDanawozi njengamanje umphakathi sagqugquzela imiphakathi eminingi ukuthi mayisukume ikwazi ukuthi ihambe iyofuna imfuno kwaholela ukuthi abanye ke noma benza okwakade kungalungile bagcine sebemosha nempahla okwakade kungafanelekile kepha incwadi kuyayisho ikhalaza namanje umphakathi usalindile umnyango kwakhokutha ukuthi awubuye phela kuwo uzokwazi ukuthi uyichazele ngesimo samanzi thina esibukayo ukuthi abantu abanakiwe banakwa uma sekunezikhathi ezithile njengamanje udaba laseDanawozi udaba laseNyukhasela udaba laseMadlangeni yisi isikhalo samanzi nixazulula kanjani ningaxazulula kanjani udaba lwamanzi kunento eyaye ikhulunywe emsakazi yokuprioritize angazi mina uma kuthiwa kuyaprioritize kepha isidingo sokuqala esibalulekile ekuwamanzi singaprioritize ngithi mina into ekufanele ibekwe phambili kuyoba yiwo amanzi uma kufanele ukuthi kuphunywe kuyofuna abaxhasi abayolekelela kule sector yamanzi ukuze amanzi abantu behlezi bewathola kuyokwenziwa lokho msakazi abantu bafike bayiveze khona mhlambe la emsakazweni bebale kuhle bese bayanikwa amandla egcineni lutho kubabona mhlobo ngani la into eyaye ibangele lokho nje ake sibeke kakhulu umsakazi kuyaye kuqale la uma kuthathwa umuntu ongakaze abambe iqhaza ekuthuthukiseni umphakathi kodwa ngokuthi uthenjwa abantu abathile abasondelene naye bambeke bathi akahola umphakathi inkinga zomphakathi ziqala lapho msakazi ngoba ngeke uthi ungakaze ulethe even nane project ungakaze wenze even nomhlangano wentuthuko ungakaze uze uyibuke umphakathi wakini uthuthukile bese uthathwa ubekwa lapho lento ithi kunabantu abangena kwipolitiki ngoba naku befuna ukugcwalisa izisu zabo bese kuba khona abangena ngokuthi bebuka ukuthi kukhona into abangayenza ngalesimo uma bengaba namali mhlambe kusosonga ungathini mhlambe kumphakathi waseMajuba okulalele njengamanje ngithi emphakathini wasemajuba i-KZN Independence ikhona izobuka izinto eziningi mhlambe nje okuyilona udaba esilibuka kakhulu esekudlalwe ngalo kakhulu abantu belambile kudlalwa ngabo olwasemafemini emabhodini msakazi kudlaliwe ngabantu bafika ongqongqoshe babuka kwadlula insuku kwadlula amaviki amabili isimo sabuyela sinjalo uma uvotela i-KZN Independence uyolibona ushintsho kulamafemu alapha ngaba asemadadeni e6 nala ale emabhodini siyolishintsha kakhulu isimo sakhona abantu bangasebenzeli utiki izikhathi ezini kahle usenike naye emabhodini zemafemini msakazi zinkulu inhlelo ekhona ne-lockdown iyasimisa kepha nje zikhona kuyisiqinisekiso mangikhuluma kanje abaningi bayangazi eDanawozi ngazo lezi zinto zokuthuthukisa umphakathi namanje ngithi abayithembi i-KZN Independence ikhona izohlala izodila ney'nkinga radically and decisive because isikhathi sokukhohlisana siphelile msakazi uma ngathiwa bambisana neqembu lezepolitiki kula khona yiphi engabambisana nayo elibeka phambili iy'mfuno zabantu ne-time frame ukuthi kwenziwa nini elilodwa yiliphi engabambisana nayo hayi msakazi ngicela ukuthi ungathi ngiyawubalekela lo mbuzo kepha udinga ukuthi uconsulte ubuholi kubo bonke kuyoba isinqumo sobuholi beprovince ukuthi bubukisana ukuthi ubani oyobebeka okubalulekile etafuleni ukuze kukwazi ukuthi kusizwe abantu bakithi uyabona ukuthi umehluko awungiboni yoba khona eqenjini leni ngoba ekugcineni ngimgcine sengibambisana namanye amaqembu umsebenzi ngenhloso yawo konke amaqembu sikubone lokho angena anembono yawo ekugcineni uyobe kuthiwa bambisene asesebenzi efanayo kuyiqiniso elingeke liphikwe lelo msakazi kuyenzeka kepha kithina okuyaye okuzosigayida kakhulu i-ideology because msakazi ayi-expire uma i-KZN ingakayimeli
sibonga kakhulu isikhathi sakho mhlonishwa. Sibonga mina mhlonishwa, danke.